improve nina nifuna ukulaya abantu. Hayi mina ngizomlaya nje, ngizomlaya mina uBastet ehlaniphile ngizoyiqoma indoda yakhe. For what? Uzogenani? Because indoda izoba lithi ngaqala kuBastet komela isizwe, ngaya ku-team blue, ngaya ku-team orange. Inini enilihlaya, akusiyo indoda. So ikhipheni lonto oyithethini bahle nina nimi kahle. Ayisebenzi lonto. Aniyibona iphukaphuka zama-hips ihlale ezikhali somjolo. Noma ungama kahle Nkosi yami, noma unganefika. Ayisebenzi, abafana banendaba nalonto. Bafuna ukuyiqeda beye kwenye. Phumani nje bafaneni bantu bami. Fundani nizimele. Yekani ukugana nibancane. Uma umzali ekuphoqelela ngoba elambile noma ngoba yena egreedy, une right yokuphumela obala uthi nangu mayifuna ungishadisa. Awukwazi ukugana no-18 years, awazi lutho ngiphatha umuzi, awukwazi ukwenza utshwala. Cabanga, sekumele uvukele umndeni onabantu abawu-20 ngo-4 ngoba uvuka ngo-10 nje. Ananikho guys ready for lonto. Uma thina sikhulile sinento zethu singekho ready, ngingafike ngithathe imoto yami idunuse, ngithenge inkuni ngiyifake, ngithathe istofu ngipheke ngiqede. Kodwa wena uzokwazi ukwenza lonto ngani? Uhambe bophiduke ekhaya uhlale nendoda ihlale eThekwini, ihlale eGoli phansi abanye abantu. Bese lokhu wakha ama-post uthuka ukuthi amadoda izinja. Cha, awasizi izinja amadoda. Inini enihlule ukuyithuza. Nabo abantu besilisa njalo bathi abafuna abantu abazele, basho omabeni. Basho dadi beni. Ufike wena usine kusinekani sazozala. Wazi ngani uyogcinela kuba bongane yakho? Yini ekuhlekisayo wena uzalo umama wanizalana ababili ebongene ehlukene ngoba uyathukwa noma wakho nawe uyathukwa phela. Uyileyo ngane engafuni. Uma abantu besilisa bethi bona bafuna ukuba ama step father, wena you are a virgin, uyoba i-step mother seyingane eziwu-5. For what? Why ungayichoose? Mina ngundoni, mina ngwenzile amaphutha but still ngiyachoose umuntu engiphila naye. Angiphili noma nani, mina ngithathe noma yini ngisekithi. Angiphuza utshwala, why ngimele ngithanda nomuntu ophuza uhambela le itole egumuka unyawo ehambe ehlanza. For what? Ophuza ukuphuzayo. Onengane bakwethu. Niyavumela abantu besisa benigxoba-gxobe bethi asibafuna abazali. Abazali soyibona. Mubuza umfuna umuntu ozela unayo ingane ebhuti. Nginey'ngane eziwu-3 komama behlukene. Wena unangane uyobe step mother sewumama sey'ngane eziwu-3. Baqala baby mama bafuna kuze ukhisimusi. Ukhukhumela manje umngaka. Nihlulwa yini guys ukuyiphatha kahle bese ethi umuntu ngiyakuthanda bese uthi kulungile ngicela ungicheckele igazi. Step sokuqala. Uqonda ukuthi ubuyigcina usuzoba na 22 usuyodla amaphilisi uqala nje ukuthanda usuyodla wena yoshangozi. Hayi ngeke bafana. Zichuzeni. Uma nina ningama nina izingane zethu nithi nani cha ocansini mawungithanda nami uhlonipha ubaba nomama nizolibona izwe lizoba njani. Uphi umthetho othi umuntu wesisa mayesekonile akakuthatha kulobona. Ngeke iziphele into yokuthuka abantu besifazane ngoba nani nifuna igwile nabafazi nga3. Nini isithembu understand okudlula thina. Ayi uyangithanda uyangikhokhela esikoleni. Umuntu wesilisa onemali khulileka engakuthengela ngisho imoto kodwa ngeke akulobole. Uyayazi into okumele uyifake egcekeni lakubo. Uzokwenzela yonke into uphathe iPhone 16. Buza lo mbuzo wayekwazi ukuthengela ifoni ka32,000 kodwa ehlule kuyokulobola. Ingoba ukubona ukuthi ufanelwe izinto udle lezo zinto uphele lapha ethatha umfazi amondle ekhaya. Umehluko wephathi komuntu olotsholiwe nawe side chick. Ingoba lo uyazi uthengiwe ukwakhe wena ushintshe emahotela ngoba vele uyasaba ngokuveza. Ake nivuleni imqondo wezingane zethu. Siwa kanzima sinizamela. Ngishilo izolele nto atho baba beni banespeed bayabaleka obaba beni. Uma ngabuza ukuthi bangaba abantu abangabasupport obaba babo la ningadinda isililo. But lonto doesn't mean ukuthi bazondeni bangobaba benu. Niligazi labo. Uma bona bengafuna ukunondla bayekeni. Lela nini ukuthi nina nifuna ukukhokhela omabeni yonke lento ade beyizama benizamela ne understand? Ayikho into ethi mzondo baba wakho baba ngempilweni yakho miyeke. Akabangabikho akekho awumdinga ngithi. Qhubeka uphile. Mawuphila komalume phila komalume. Kodwa cabangela nomabeni abasebenze ezitradini behambe bodayisa ama fruits, behambe bogubha imigwaqo bezamela nini. Ubhizi nabafana uyafail. Wena nje lokho waqala isikole ukwazi umtholo u6 noma u5. Ukudla ko2 no1 kuze kube bomvu. Kodwa abafana osuthandane nabo bawu10. Ngeke ingane zakwethu, ngeke. Nina nijola nihlula thina futhi ningomaster emjolweni. Yekani umjolo. Nifeyilisa ukuthi nje anifocusile. Yilokho nje. Zikhumbula ungakajola ungakamazi umfana ukuthi ubenza kanjani esikoleni. Hlala endlini ulungise leyo nto wena ukuthi yini engishintshisayo. Bengiyiphasa imaths bonakalaphi. Okay imaths njengamanje siyakuhlula. Usizo ulicelaphi? Siyesasho ukuthi asiyazi yebo impela mina ngagcina ka2 kodwa imaths ngiyayazi. Hayi bafethu ngagcina sina 2 ngahleki. Wathi uma sengazi igama nje ngihoxe. Indaba wena. Ngagcina ka2 mehlo ngagcina 2 mina.
kodwa akekho umuntu ogqugquzela imfundo njengami. Akusiwo wonke umuntu ophuma esikoleni aye ekhonweni kumsebenzela. Nami angisetshenzele umculo. Yingoba kunamabhizinisi ami engiwenza eceleni angaziwa. Abantu bangazi ngomculo futhi ba right bengazi kanjalo. Kodwa uma ubuka umculweni uyaphela u2 months ungaqashwanga. Kusho phela abe sigrade leseliwa phansi nelicosha la. So guys, njengoba nifunda ninecertificate, kulungile uli graduate siyabonga. Une diploma, une degree. Bathi bambe eceleni vula ibhizinisi, uthi ulinda umsebenzi ofundele, obufukuza kuyafukuza. Yekani ukuchoose umsebenzi, awuchoose umsebenzi bafethu. Ngoba yikho nihambe nilala nezigwile ezindala. Ingoba nifunda ukusebenza. Inkinga abafana sebekhathele ngokunondla basafuna bakhathele. Sebenzani nibe nezinto zenu. Yekani ukujaha ukuba nezingane niseze izingane nisachama ebusuku nitshelile mangawona ukuyingubo zenu emakhazi nikumshobini. Yekani nje awucabanga nje usuvuka uchamela isoko ekseni. Ayikho nje into engathandwa yinini. Fundane ngithi ngiyezwa nibe nani mina ngifuna ukuthi ngelilanga mangidlula weMagic pip ngithi mangithi hayibo Magic uthi sawubona Nkosi ngithi hayibo ingane uthi ngiyadrive phamisa ukhiye wangiphamisela ingane engidlalise mina ngeke nje ngilo ngithi putu phamisa ukhiye emoto ukhombisa usuna izinto zakhe ngithi siyazwana bafethu sengikhulumile nani ikhempu ke le izoba minyaka yonke bakhala ke bathi ayibe ekuqaleni bese egcineni asikwazi ngenza kanjalo guys ngoba umatric no grade 11 niyaza ngithi uthi siyawuncisha imicimbi angithi ngoba sesifuna nifunde niphume nama results right but engibona ukuthi kungasebenzela ukurotate ingagcini ihlala endaweni eyodwa njengoba sivashelwa abantu baseGoli if benendawo ephephile singaye eGoli but asingayishintshi next year asiyakheni ikhule bese kuyimasishintsha uma ethi uTeam Blue ucela ize kuyena isikhulu samantombazane ngizoyivumela ukuthi ihambe mabe nendawo eright sibone ukuthi sicontribute kanjani guys indaba yokucontribute sithi singena sponsor ngizocela ukuthi nifake emqondweni angithi ngibona ukuthi nifika izolo lolu suku sila namhlanje oma sizwe nje bazohamba kusaze cause ngona baseGoli khona basama sidele sibahambise intamba imoto sobe ngasekho guys ngimele sicela ama sponsors sithole iponti ya understand sithole ingubo ngempela nami ngeke ngikwazi ukuni accommodate nonke bafethu ngingazama but ngeke ngikwazi yikho ngithe phathana ama drone phathe ingubo yabo but siyadinga uxhaso noma kuthiwa ke niyabaza abantu abanoxhaso guys asifuni imali mina ngikufuna ukuthiwa ngemali noma yini understand mangithi noma yini noma umuntu engathi ngizoxhasa ama drone ngizoxhasa ngama blankets ngizoxhasa noma yini bafethu wonke umuntu uzofinyelela le video siyalicela uxhaso next year silethele izingane ngifuna ukubonga abazali ngokungethemba kunengane la yase Eastern Cape elethe umzali wayo kunengane eSwegoli kunaba abantwana baseThekwini khona umuntu batuba khona impangeni khona iHammersdale owayengabalali iGoli ishowe kube impangeni khona ngamalelo soka kodwa ePinetown uLundi showe vele iningi so bafowethu ngiyabonga kakhulu uma singabambisana nabazali lento izoba nkulu izohamba futhi uma sisuka la bafethu siyogqoka kuze noma emagosethi afika singabambezeli asivume ukugcina bese siyahamba uzothi ngicela uyivume njengoba ngizokuvumisa uthi hayi iwema yo